Uncle. Yebo. Hawu kunjani? Ngiyaphila njani? Hey, ngiyaphila. Ngize kuwena. Mina. Ehhe. Ngize kuwena ngizokubona. Ngithi ngikubonile ngithi mina hayi ngeke. Vula. Ngeke ngikwenze lutho. Hey, yayinhle iroom yakho. Uyazi bengihlele lapha e-restaurant. Ngiyakubuka nginesipiliyoni-ke mina sokubona. Abantu abasingili ngathi mina ngeke. Woza. Usingili lona. Sengithi angisale sengibika isisu. Ukhulelwe? Hlala phansi, ehhe ngikhulelwe. So ngithi ngikubonga ngathi mina lo bhuti ubambo lwami. Ngithanda nokuthi unomkhaba ngoba umuntu onomkhaba nje umuntu othembekile. Engabaleka aye kephi. So nje ngithanda ngisale sengibika isisu vele shade. Kambe wakabani wena isibongo sakho? Kwakubheka. Oh, khuleka, khuleka sesiwumndeni manje. Ehhe. So ke khona ezinye iy'ngane ey'khona eziwu-five. Futhi into engiyithandayo manje akusaphoqi ukuthi ungikhulelise. Sisi uyangazi mina. Hawu, akudingi ungani sizokwazana nje. Uhamba nini la? Ayikho le nto. I-prank Sihamba le. nini? Kusasa. Ehhe, so hamba sidlule sithathe iy'ngane. Khululeka, kusekhaya. Sesizoba yi-couple nje. Awufuni ukuphuza amanzi? Nawo amanzi. Ah. Phuza, ngiyakubona ukuthi uthukile. Khululeka. Hawu. Sesiyinto eyodwa uyakhumbula ulokhujana u-Adam ebona u-Eva wathi akatshelwanga muntu wathi lo yithambo lamathambo ami. Nami ngithe uma ngikubona ngathi mina hhayi noma kuthiwa izinto ziyafana. Ah, musukuhlehla. Ngizokwenzani? Khululeka. Khululeka he, usuwubaba manje. Wena nje usuwubaba. Uthukile. Oh, uyabona la. Yeah. Ufike kanjani la wazi ngani ukuthi ngihlala la? Cha bengihleli lapha e-restaurant. Ngiyabuka ngithi mina hayi lo bhuti lo ngoba phela sekuwokwesibili ngikubona la ngihlale ngikubona uhamba wedwa awufakile ne-ring ngoba ke cha umuntu oshadile kangimceli. Ngathi mina yazi nengane yanyakaza yathi gurugudu ngathi mina nangu ubaba kaboy. Nangu ubaba kaboy nangampela. Apha mangami uyena ngampela. Futhi phela ungalokhu ukhathazeka ngendaba yey'bongo ngoba manje uhulumeni vele usengivumele ukuthi ngikuthathe. Wena nje usuwumondlane manje. Ukhambane wena usikhwebe esimendleleni kanye nondodana wakho. Hayi ngeke kodwa mhlawumbe kuzomele kuqale senze i-DNA test okungcono. Asikho Because isidingo. angikwazi phela mina. Ay asikho isidingo se-DNA. Angithi uhulumeni useyiphasisile lento. Wathi vela ngikuthathe mina. Mina nje sekuwukuthi sihambe siyohlala ndawonye. Ayibo. Hawu umuntu eselamba. Awudlile futhi. Sidlani? Udinga ukudla kumina? Awunakho ukudla? Ngizokuthenga kusho ukuthi. Eh. Ungiphathele namasimba chips. Ulala ngakephi? Mina ngiyaye ngithanda ukulala ngala ngasemnyango. Ulala noma yephi? Okay. Ungiphathele namatanda. Okay.